kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoyina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video bese ke uyasubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphisa i-notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi makukhona ke i-video engiyifakayo. Bafethu, kwezemidlalo ngalesi sikhathi udaba olutrendayo njengamanje udaba lomqeqeshi uRolani Mokoena, umqeqeshi weWydad Casablanca. Engathi ke impela inyawo seyigcwale udaka. Bafethu, angazi noma ke nike nezwa yini ukuthi kubaqeqeshi abazothatha indambo kwi-Orlando Pirates abafake ama-CV okuhlanganisa nabafunwa ke i-Orlando Pirates, ngathi uRolani Mokoena uhamba phambili. Okungenzeka i-Orlando Pirates imqashe uRolani njengoba ebuya nje since uJose Rivero kuyisizini yakhe yokugcina le eqeqesha iBhakabhaka. Bafethu, ngendlela engibona ngayo akuyiboni i-Orlando Pirates idlala kahle if iqeqeshwa umuntu onjengoRolani Mokoena, umuntu othethayo and umuntu o-emotional ngalendlela. Khumbula ukuthi ke uke wayithatha indambo kwi-Orlando Pirates phambilini kodwa izinto zangahamba kahle. Uphinde ukhumbule uMoshini Itugal naye ungumuntu owayenolaka, ethetha futhi emotional, naye wakwaliqeqesha iBhakabhaka kodwa izinto zangahamba kahle. Engibona ukuthi umuntu o-emotional kwi-Orlando Pirates nomuntu othethayo ngeke asurvive iqembu, ngeke aliyise ndawo. Bafethu, ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwenu. uRolani Mokoena usekhonjwe indlela kwiWydad and kuthiwa ama-chances maningi ukuthi kube uyena othatha intambo kwi-Orlando Pirates. Mina njengomlandeli weBhakabhaka angimdingi. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho. Awungibhalele ku-comment section ungitshele ukuthi wena ngabe uyamdinga yini uRolani Mokoena kwiBhakabhaka. Bafethu, asihlangabezane kwi-video elandelayo, siphinde sihlangabezane kwi-comment section. Bye bye.